Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Returning is Thembu impi engapheli yamakhosikazi kaBabumseleku. Macele noma yini. Awuthi ngisho lento ngendlela ehlukile ngazi noma izozwakala yini manje. Yabona ukuthi uMacele first wife kaBabumseleku ayisho lutho leyo nto kumayini. Yabona ukuthi umayini wafika kuqala empilweni kaBabumseleku ayisho lutho leyo nto kuMacele. Ilokho ke okubangwa abantu. Ngoba umayini akakwazi ukuhlonipha uMacele ezazi ukuthi ufike kuqala ukunaye. Angisho ukuthi akamhloniphi. NoMacele futhi akanendaba ukuthi umayini ufike kuqala ukunaye wagcina seba number 2 or number 3. Lento idalwe yini ukuthi basenohusband oyedwa. Kunezithembiso ezenziwe kubo. Kodwa into ebengiyibuza mina ukuthi lona othi umayini unomona ukhuluma ngani? Ngoba kule mpilo esibahlanganisa ndawonye uyakwazi ukubona ukuthi yini uMacele ayitholayo noma engeke kubone konke. NoMacele futhi uyakwazi ukubona ukuthi kwenzakalani ngomayeni lo afike amdlula ngokomshado. Kodwa mase sibabeka ke njengamakhosikazi ukufika kuqala kukamayini uMacele akanendaba nakho. Ukushada kuqala kukaMacele umayini akanandaba nakho. Into engihleze ngiyibuza yona ukuthi ke pho mase niqala nixabana yindaba kulama comment enu nimshiya ngaphandle lo wenzile ke okudalile konke lokho okuMseleku. Angaze ngayithola ke answer. Kodwa into enza ukuthi ngayitholi answer ukuthi vele abantu besifazane babukana bona bodwa, omunye igcine mhlambe ungcono, omunye azafuna ukuyifanisa nalo akwe competition naye ngenxa yobhuti, yobaba, yomalume ongenalo iqiniso. Kodwa yamayini iyangidida. Ingidida ngokuthi ngiyibuke ngeso lale eyasibindi ukuthi yindaba eyasibindi ifike yangiqhatha kodwa yamayini ningakwazi uyi-understand. Ngoba i-situation efanayo le noma ingafani ngqo. Kodwa uSibindi ucisho walimisa nje izwe lonke nakhuluma izinto ezizwakalayo, nabeka ukubaluleka kwezinto zomndeni, family values, i-setup yomndeni, ukubaluleka kwe-role kababa, kwaba yinto nje ezwakalayo enibekayo. Mase sikhuluma ukuthi ke umayini wacishwa waba first wife, kubala nokuthi kunengane phakathi yajika yonke le nkulumo. Abantu besifazane ababi nalo iqiniso ngelinye ilanga nemizwa yabo icontrol leso simo sangaleso sikhathi. Engishoyo first wife bukaMacele umayini akanandaba nabo. First girlfriend bukamayini uMacele akanandaba nabo. Mhlambe leyo ngizwakala kangcono. Kodwa zikhona ke izinto ezenzeka phakathi kwabo eziyama challenges ezenza ukuthi bebhekane, mhlambe kube nengxabano ekhona. Nezinye futhi ezizoveza ingxabano because bakuyisithembu. Hey mina ngaze yabo lento le eyamanga phakathi ukuthi amakhosikazi akwisithembu kanjani. Hayi ngisho ukukholwa angibakholelwa nje ukuthi abantu abakwisithembu bayamakhosikazi banenhliziyo ekholwayo 100%. Yimi leyo obuka leyo nto. Nobunhliziyo enhle angimboni onenhliziyo enhle bakithi kwisithembu because inhliziyo yakho enhle ikusaphi kumuntu oshadile. Like why sizose understand ukuthi unenhliziyo enhle uyimbi. Kuyafana, ukhetha ukuthi uzoya lawo owazi khona ukuthi kunabanye abantu nawe uzoma kulowo line. If uyithola izinto oyitholayo uyithola, kuzoxatshanwa kuyaxatshwana, kwabanye kuvuka ubuthakathi kunani. Ngeke ngibone nje ukuthi unenhliziyo ready ukuthi into ozobhekana nayo. But ngoba senze i-review fanele sikhulume ukuthi i-TV show ithini because ngiyibuza nje ukuthi hawu kanjani manje. Asikho ke lapho. Bengifuna ukuyenza ngendlela ehlukile lento engihleze ngisho ukuthi ayizwakala. Yini eyenza ukuthi ingazwakali? Kunabantu wegazi abangathanda ukuthi umayini noMseleku basathandana. Nokuthi mhlambe bagcine eshadile. Bezozwakala ngcono ukuthi kube wasala. Kodwa uMseleku kwi-traditional man and into yakhe yesithembu uyenze kulawa ma-values ukuthi isithembu sihambaphi. Kodwa manje hayi
Ngoba abantu besifazane bafuna ukuthi into yabo ukuzethemba kwakhe kuncike kakhulu kumuntu wesilisa, ingakho beziza kanjalo abanye. Ingakho manje kube ngathi waphazamisa ini into atsheliwe ngayo. Waphazamisa yena nengane yakhe, hawu. Mase kuba khona lapho kuphinde kube noNkulunkulu ethi, oh, nakho phela lokhu ukuthi bebe nengane hlupha wakudalwe uNkulunkulu. Kunjani-ke lokho? Manje ngibona ngathi yonke into mhlampe enizoyisho niyangiphikisa. Niyibalekelani into engiyibuzayo ukuthi umona usuke ubonile, mase uyasho ukuthi ubani unomona. Because uzoba nento oyibonile base uthi-ke umona. Ngivale le video nami nje ngiyayema ngoba